Bayakhuluma, bayaqoshelana labantu laba, yabo. Inaba nje osigwebo bayavela bebonga la, bethi ngiyabonga umthandeni ukuthi angithinte, ngiqashwa ngisho ukuqashwa. Leyo nto leyo itshela nina abalandeli enifuna ukuchazelwa yonke into, yabo, ukuthi mina mangithinta into ibani, yabo nje, uzibuka nje ukuthi ngiyabaprovela nje. Ngiyaprovela, ngikhanda into ibane, ngilokhu into ibane mayithule, lokho ngiyithinta, yabo, lokho ngiyithinta ikhala, lokho ngiyithi, yabo, leso lesikhathi ngilokhu ngithinta into ibane ikhala, ngiyithi into ibane yagcina isiphila, yabo. Le nto ibane nithi nidumile, into ibane iyathanda into ibane, yabo. Njengoba ngikhanda into ibane, ngizama ukukhombisa nina ukuthi nabangithukayo, abanginaka ngisho ngasabanakile, bafuna ukuba yilento ezintibaneni, uyayibona njengale nginikeza answer elula. So why kufanele nginichazele, yabo? Why kufanele nginichazele ngisho nina neyiphongo ezinkulu? Why kufanele nginichazele? Amadlebe acijile, yini kufanele nginichazele? Ngoba phela bangithinta intibane, iphakama intibane, ithandwa abantu, yabo. Kusho ukuthi nalona onginaka ngingamnakile ufuna ukuba shuthi lento ikimi, uyayibona njengale lento esibusiso ikimi, ngoba ngusibusiso nje. Yimina kahle kahle umuntu ophethe lento yodumo nalento yokuba special, yabo. Futhi ngaphuma kuwe vele kuyabheda, yabo. So nginiprovela ngentibane nje, into elula. Yini kufanele nginichazele nina izinqa zogogo benu, yabo? Yini ufuna ukuchazelwa yimina? Your shit, your bloody fuck, your bloody Snoop Dogg. Ufuna ukuchazelwa yimina? So ngiyanenzela nje izinto ezilula ngobuhlakani, nginikhombise lokhu ukuthi kunje, nginikhombise futhi lokhu ukuthi kunje, yabona. Kufana nendaba nje kalwa, akuthi ngikhuluma lento kalwa ngabomu, yabo nje. Mangababuza laba bantu, ngithi mina yiphi event enake ngibona kuyo mina ngiphefuma nolwakhe, ededelwe nje ulwakhe ekampanini yakhe, wathiwa hayi ke nanti igcokama, hayi yabona mashiye, yabona uyasho ulwali, yasho igcokama, yiphi nje ifestival enkulu nje kuthiwa mina ngicula nolwakhe? Manje nina nibona ukuthi bese ngizoqala ukuyogibela nolwayo estage emdletsheni lapho engenza khona ubunkunzi bami. Lalelani la, mina ngiyili ngigodla ingane ekhwapheni, impi yami ngiqonda nje ngqo, ngiqonda nje ngqo, angigodla mina, ngoba ngatshela labafana bakithi laba, ngitshela abafana bakithi laba ngababizanga amagama, uyabo. Ngithi bafana bami, shayani ingoma, yiyo lento yonifaka ebantwini, ingoma nithandwe ngabantu. Ninganciki kimi ngoba mina ngiyashayana, uyabo. So ngikhathi ngishaya abantu ngugodle kwapheni la, kuzogcina ikhala ingane sithi ayi mina futhi ngilambile, kanti mina angalambi, mina mina ngisakhendla, uyabona. Ayi mabuthi, ayi sengilambile, ngilambile manje, edliwa nini, uyabona. So angigodlane ekhwapheni, angigodli ingane ekhwapheni, impi yami ngishaya ngqo, one man, yabo, one man. So manje ngibona lapha nje emdletsheni kwenzeka liyanqoba mlando, yayenzeka.